Lezi izindaba z1KZNTV oyifundela usamukeliso Nqulunga ngikubingeleleke embukelike nazi ke ehamba phambili osuku namhlanje. Beziphume ngothilwazo izintombi emhlangeni bathole kanzima bashonelwa usana ngezikhukhula kanti ke kubungwe ngezinkinga zamanzi nokuthuthwa kwendle. Beziphume ngothilwazo zingangozulu emakheni izintombi nto zihambeleke umkhosi Womhlanga esigodlweni Enyokeni.Usizi enyakatho nelikaMthaniya. Lo mkhosi ke ungobaluleke kakhulu kwisizwe samaZulu njengoba ukukhuthaza ke izintombi ukuba zizigcine zihlale ngentombi. Intombi nto ebeyiphume ngothilazo ziyemkhosini Womhlanga ubusesigodlweni Enyokeni.Usizi enyakatho naso isifundazwe saKwaZulu-Natal. Uzokhumbula ke ukuthi lo mkhosi lona Womhlanga lo uyibona nje ehlobile cameraman wethu uzokethi nje ukuzivezela zona intombi nizibona lokho izihlabelele njalo belokho ihlabelele njalo impela zisho nokusho impela ukuthi cha ziphume ngobuningi bazo size kuona impela umkhosi Womhlanga. Umkhosi ke lona mawuzokhumbula ke imbukelo omuhle lapha ngasekhaya umkhosi lo Womhlanga umkhosi obanjwe umnyaka wonke kusona ke isigodlo saseNyokeni enyakatho naso isifundazwe saKwaZulu-Natal. Umkhosi ke lo wavuselela kakhulu ke isilo samabandla wonke umlomo ongathethi manga sikhuluma ngayo uMdlokombane naye uNdlunkulu umntana enkosi osanda nakwebuzo wabuza nje walandela yena uMdlokombane. Kulo mkhosi Womhlanga wakulonyaka beziqine kakhulu ezokuphepha njengoba noNgqongqoshe womnyango wamaphoyisa kuzolonke uBheki Icele ubeyifikele mathupha kuwona. Lokho kulandela kwinsongo zangaphambilini kwabaseka uSimakade bethi ke kuzochitheka igazi uma ngabe ke uqhubeka enyokeni lomkhosi. Kanti isilo samabandla uMisuzulu kaZwelithini ethula inkulumo kuyinkumbi zezintombi nto ebehambele wona lo mkhosi unxuseka isizwe sonke sikaphunga noMageba uba silusane nalesihlava sokuthi kubulawe phinde futhi kuhlukunyezwe abantu besifazane kusona lesi sifundazwe. Khona manjalo ke izulu eliphezulu libe selinxusa ke nabanye abantwana okungenzeka ukuba ke baphambene noma baphikisana naso ukuthi ihlale ehlalweni sobukhosi ukuba babuye beze ekhaya kuthelelwa namanzi. Nina besilo ngicela ukuthi ngiphakamise nginikhumbuze isifunda saKwaZulu-Natal cishe sovumelana magayi uma kukhulunywa ngokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane. Zulu mnyama kuyihlazo futhi kubhlungu kimina ekujuleni kwenhliziyo yami. Ithine so number 1 eSouth Africa yonke. Kubhlungu ke lokho ukuthi singaba unumber 1 entweni embi. Nina besilo kuhle kuba unumber 1 entweni enhle. Ngiyabonga. Ngalokho ngisho ukuthi zonke inhlaka ngokubambisana nomkami wamayisela ngoba useneyinhlelo vese aphekwazo eziqondene nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane nohlelo lokwakha abafana abasebancane. Ngizobambisana naye kulolu hlelo kulezi inhlelo ngoba ziyiva esizweni sethu noma phakathi kwesizwe sethu ukuthi siyazi kwaZulu umuntu wesifazane wayehlonishwa evikelwa kanye nezingane njalo kodwa kulesi sikhathi kumele siyinuka amakhwapha nina besilo ukuthi kungani so number 1 entweni embi kangaka akunciphe nina
nina besila kunciphe. Ngikhuluma nje ngalo lolu hlelo kunabahlobo bami engithe ngahlala nabo phansi sahlela uhlelo lokuthi kulamafoni esiwaphathayo uyakwazi ukuthi udownload uhlelo esilikhandile ogama lalo kuthiwa iIris esesifaka ema-university sayifaka kuma-institutions amaningi ngenxa njalo yokuvikela umuntu wesifazane ukuthi uma ikhona lento isocingweni lakhe leya kwa-Iris uyakwazi ukuthi umehlukunyezwa noma ngabe kusendlini noma ngabe kusemgwaqweni noma kukuphi uyakwazi ukuthi athinte le app abokuphepha bafike manje ngaleso sikhathi. Zulumnyama zimbali zisizwe kuhle kuba niyabona asibafiseli lutho olubi namanje ngisasho ukuthi ekhaya kusekhaya babuye ekhaya. Bayoze bethi bhuti bengathandi. Sihlezi sikhuluma nina besilo lento yokuthi ayikho into enzima njengokumukela abamukeleke. Asibazondi asibacabangeli lutho olubi yize bona besicabangela okubi ngaso sonke isikhathi. Sibalindile ihlalo zabo zikhona la ekhaya ayizukuthathwa umuntu bayishiya bahamba bayishiya zi-empty kudinga ukuba babuye bezoyigcwalisa. Ngalokho nina besilo ngithi uxolo alube khona ukukhuthaza endlunkulu kakhulu alube khona uxolo nokubuyisana nokubambana nje ngoba siyadingana sonke siyisizwe wonke umuntu uneqhaza lakhe la. Siyabonga kakhulu izona-ke iy'ntombi zawumhlanga bekade ke sikhulumisana nazo kona-ke usuku lwanamhlanje ngawo umkhosi womhlanga. Ezindabeni za1KZNTV kube kuphilano kaCebe khulu Mbika ngisesigodlweni kwaNongoma eNyokeni. Ungqongqoshe womnyango wezokuhlalisa kwabantu KwaZulu-Natal uDokotela Ntuthuko Mahlaba uhambeleke ikhaya elabhidlikelwa yindlu eSinathingi eMgungundlovu. Isimo kuleli ikhaya asikho kahle njengoba indlu yakhona yakhahlamezeka ngesikhathi sesikhukhula kwaphinde kwadlula emhlabeni usana leminyaka emithathu ubudala ngemuva kokushokhwa izintambo zikagesi. Ilungu lomndeni elikhulume neziko lezindaba le1KZNTV litheke isifiso sabo ukuthi ke bathola uxhaso bakhelwe ke ikhaya labo ukuze ke bezobuyelwa isithunzi. Ungqongqoshe womnyango wezokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uDr Ntuthuko Mahlaba uzibophezele ekutheni asheshise uhlelo lokwakhela umndeni wakwaSibisi umuzi omusha sha. Into yokuqala sizoyenza ukubakhela ilento esithi temporary structure sizoyiqala ngeviki lesiya kulo ukuyakha. Okwesibili sisabheka indawo ngoba le ndawo engaphansi khona abantu kuthiwa oma-stand abayi-ownayo. Kusenenkinga yokuthi umhlaba kusiwo wabo. Sisebenzisana-ke nomkhandlu wethu njengokubona sihamba nosomlomo. Sifuna ukuqinisekisa ukuthi bathole indawo la isobakhela khona-ke i-permanent structure. Njoba duzwa kimina kuvusa umunyu ukuthi kunabantu bakithi abaphila phansi kwalesi simo, especially abantu besifazane. Uyabona bahlala esimeni esingesihle. Uyabona futhi uxoxa nabo. Ilungu lomndeni wakwaSibisi lichaza ngesimo abaphila ngaphansi kwaso nangokuthi usana oluneminyaka emithathu ubudala lwadlula kanjani emhlabeni. Isimo sala ekhaya asikho kahle, asikho esimeni esi-right. And lento le kade kwaqala ukuthi kube njena.
kuningi nje osekwenzakalile ugogo wami esaphila noma sengasekho. Isimo sendlu yethu asikho right, salimazeka kade kusayimvula. Sasingayiboni intambo ukuthi engafinyelela kuyona lexebukile. Then wasezangayise ekhala nje bese siyahamba siyomxosha umuntu lo mthintayo uyachokheka naye kodwa amaswish awawe kwaze kwadingakala ukuthi ngihambe ngiyowisa amaswish. Then bese siyamqoqula la ngaphakathi emlomeni umnyama namazinyo nezinsini. Bese siyaphuthumisa siyosicela usizo wasewathiwa esibhedlela sathi sifika wathi umntwana kade ethule. Umhlaba uthe lizoqala maduze uhlelo lokwakhiwa kwezindlu zemixhaso kule ndawo. Lizoqhubeka lolo hlelo bekusaqedelwa ngoba kwake kwathi ukade ephethe inkampani le usokonteka wandlula emhlabeni kwase kuba nenqushunqushu ke ikhona ngaphakathi kodwa ke ziyalunga maduze kuzobuya omunye sonkonteka ezoqhubeka nalolo hlelo ukuze sibakhele futhi ezinye izindlu. Leli khwelo lahlatshwa inhlangano engenza inzuzo eLT Ngcobo Foundation ehambela leli khaya yasenxusa uhulumeni ukuba usondele. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisesinaThingi eMgungundlovu. Asike sithi hulu kuqedolo sokuya futhi siqhubeke nendaba zethu. Asikomkeleke mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi-ke ukuyizona ehamba phambili. Beziphume ngothi lwazo izintombi emhlangeni bathole kanzima bashonelwa usana ngezikhukhula kanti-ke kubungwe ngezinkinga zamanzi nokuthuthwa kwendle. Umnyango wezamanzi kanye nokuthuthwa kwendle esifundazweni KwaZulu-Natal ubambeke isithangami nabezindaba ngenhloso kwethula kwezinhlelo zawo ezingasiza-ke ukubhekana nenkinga yokuwentuleka kwamanzi kanye-ke nokuthuthwa kwendle. Lokhu kuza ngemuva kokuba imiphakathi yakhele lesi sifundazwe ilokhu-ke iqhubeke njalo nokuswela amanzi nosekuholela ekutheni kube nemibhikisho eminingi ngenxa yokushoda kwamanzi. Kulesi thangami nabezindaba lo mnyango udalule ukuthi kuneyinhlelo oza nazo okulindeleke ukuba kuhlomule omasipala abayisithupha kubalwa uMsunduzi, iTheku, uGu nabanye ababhekene nengwadla yokwantuleka kwamanzi. We have a major project that we are engaging in is what we call the Umkhosi project. This project has been in the planning phase for over 10 years. It's quite important for water security for the eThekwini region. It will benefit 6 municipalities, starting from Umsunduzi, Pietermaritzburg, Gungunglovu, running down to eThekwini, which will be the greater recipient of the water. Then we have Ilembe that will receive be a recipient, as well as Ugu and Harigwala. Now, this project currently the Umgeni system is in deficit. Now, just to explain the Umgeni system, we have 5 major dams. We have Spring Row. Then we move the water into Midmore Dam, Albert Falls, and Inanda Dam, Nagel and Inanda Dam. Now, the current demands, given the future growth of eThekwini and the other areas, we find that for future development, and we know we have a number of developments taking place, like the Isibaya precinct and the North Coast developments taking place, that the city is requiring more water. And the only way to bring more water to the city is to transfer water from the Umkhosi catchment into the Umgeni catchment. Ukukhahlamezeka kwengqalazinda ngenxa yezikhukhula kuhlikihle usawoti esilondeni ebezivele sonakele endaweni eziningi njengoba ke amanzi abevele eyinkinga abalelwa ngaphekwe inkulungwane ezine amadama akhona kuleli kanti abalelwa ngaphezulu nje kancane kweinkulungwane ezintathu angaphansi kukahulumeni. Kwazise amanye awezolimo, izimayini nokunye. Lo mnyango uqinisekise umphakathi ngokuphepha kwamadamu abo kulandela ke isigameko sokubhodloka kwelinye idamu esifundazweni iFree State. We have a program what we call dam safety management. It's led by a group of professional dam safety specialists. These are competent and qualified staff that we have. We have a 5-year dam safety inspection program. So every dam that we have has a inspection program, and there are key criteria that they look at. Amongst others are, do we have competent staff? What is the impact of the infrastructure? Is it aged?
have you been doing operations and maintenance? And so the department is quite proud to say that we have a very rigorous, for the 350-60 dams we have a very strong and rigorous program in terms of dam safety inspections. It happens once in every 5 years, and if we find dams as a safety risk, we will do it even sooner. Now, with regards to Tongaat, the works was washed away, and currently we are with Enyokeni, we are now in the process of restoring that works, and that will be completed by the end of October. Njengoba lo mnyango uphinde ubhekelele inhlanzeko, kunxuswe abantu ukuba babe ingxenye yinhlelo okuhloswe ngazo ukubafundisa ngalokhu. Uma kuziwe indabeni yenhlanzeko njengoba water and sanitation kubalekile ukuthi inhlanzeko ibe khona, abantu bebe aware ngokubaleka kwenhlanzeko. So lama programs kuvakashela imiphakathi bekwazi ukusizakala, bekwazi ukutshela ngokubaleka kwenhlanzeko futhi besiza ukuthi yiziphi izinto kumele bezenze ukuze begcine umphakathi uhlanzekile. Ngoba uyazi ukuthi uma indawo ingahlanzekile abantu bayagula, kudlule phambili, abantu befe, uma indawo uzingcoliswa kulahlwa noma ikuphi inhlanzi ziyafa emanzini yabo. So konke lokho ukubaleka ukuthi abantu beqeqeshwe ngakho kuyabasiza ukuthi igcine environment ikahle futhi nabo bephephile. So onke lama programs are in place ukuze abantu bekwazi ukusizakala emphakathini. Indabeni zwani KZNTV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Iqembu iNFP isiyaleleke undunankulu wesifundazwe ukuthi ke adedele umbiko ngekhomishana kaMorane eyayiphenya ke ngokubulawa kosopolitiki ukuze ke kuzovela obala ukuthi ke yini edala kwande isigameko zokubulawa kosopolitiki kakhulukazi ke amakhansela. Lokhu kulandeleke isigameko ezintathu ezisanda kwenzeka zokubulawa kwamakhansela eMsinga, eThekwini kwathi ke izolo kwadutshulwa ela kwamaphumulo. Ukubonakala kufufusa ukubuya kwesigameko zokubulawa kosopolitiki kulesi sifundazwe sekwenze iqembu NFP laphakamisa ukuthi akwenziwe okanye akulandelwe izincomo ezashiwo kade kudedelwa umbiko weMorane Commission owawuphenya ngomsuka wokubulawa kosopolitiki. Ngamanje ayikho into eyenzakala. Sibonile lapha ngoFebruary la kugcine kufika khona ithimba ebeliholwa ungqongqoshe wezamaphoyisa umnumzana uBhekicele bezochecka ukuthi kwenzakalani ngokuimplementa kwama recommendation. Sithi ke sibona ngazi ukuthi ukumosha imali yabakhokhi bentela ukuthi umsebenzi ongaka owaspendwa over 15 million wenziwa ebese ama recommendation ekhona bese thina lapha kwaZulu Natal kakhulukazi uhulumeni ubukakala ungenzi lutho. Umyeni uthi bakholwa ukuthi mangaqala kulandelwa izincomo ezenzwa yilombiko zingancipha igameko zokubulawa kosopolitiki. Amanye ama recommendations laphayana akhona ukuba implementwa mhlambe ngabe isibalo samakhansela ahambayo siyehla. So sithi ke le report le eyaphuma sithi uPremier akasinikeze phela iaccountability yokuthi kwenzakalani ngalezo zinto ngoba ngoFebruary ngesikhathi efikile ungqongqoshe sizitshena ukuthi mhlambe emva kwezinyanga ezimbili ezintathu kuzoba khona into esithulelwa yona njengomphakathi. Siyafisa ukuthi uPremier lolu daba lisukumele ngoba sekubukekile ukuthi lapha kwaZulu Natal sekuyinkundla lapho sopolitiki bebulawa. Leli qembu lisanda kumiswa kwezinhlelo zalo inhlangano engamelo zokhetho ku-IEC ngoba uthi awulungisa izinkinga zembangi ubuholi ngaphakathi. Umyeni uthi baphezulu kwazo ukuzilungisa. Siyafisa futhi ukucacisa ukuthi le ncwadi ifika vele njenge NFP siseyinhlelweni zokuthi sihlale sama conferences ethu sesiqalile nje kuma branches sinyuka nawo siya kuma constituency kanjalo size sifike at a national level. So udaba ke esidila nalo ngaphakathi eqenjini esicabanga ukuthi kungekudala lolu daba lizobe selikwazile ukuthi liphothulwe. Abalandeli beNFP abazi ukuthi NFP khona kwispace sase South Africa regardless of ama challenges akhona. Kodwa bokhosibisi kiseThekwini.
Kuphazamisekile ukubhala kwezivivinyo kubafundi besikole samabanga aphezulu iMshesho High School ezinqoleni kwaDlovinga ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ngesikhathi kubheduka impi phakathi kwabafundi bezigodi ezahlukene. Uhlalo kwesigungu esilawula isikole uXolani Mzelemu uthi-ke abafundi bakulesi sikole bayalwa kanti-ke impi isuswe-ke nje abafundi ababili yase-ke ichaphakela kwabaningi. uXolani-ke uthi-ke kubanjwe umhlangano ukuzama ukuthola-ke isixazululo sale nkinga. Kuphazamisekile ukubhala kwezivivinyo kwisikole samabanga aphezulu iMshesho High School esezinqoleni kwaDlovinga ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal kulandela ukuthi abafundi ababalelwa kuma-20 balwe nokuze kwachaphazeleka nakwabanye abafundi. Ekhuluma neziko lezindaba usihlalo wesigungu esilawula isikole uthi kuhlezi kuba nezimpi kulesi sikole kanti yamanje ibe yimbi kakhulu njengoba bisingenelo nabantu bangaphandle yaphenduka impi yezigodi ezimbili esakwaDlovinga nenkulu. Ayo ukulwa kweingane esikoleni ngesikhathi sesikole kade kulungiselelwa ukubhalwa iphepha le-LO. So-ke izingane lezi ukulwa kwazo bengaqali ngalo lo suku bezezilwe ezinye zikhuzwe ezinye sibize nabazali bazo ukuthi basixoxisane nabo ukuthi yini ke ngayazo izingane. Basi-ke lokho bekukubi kakhulu lokho kade kukhona manje ukuqala ngomsombuluko kwazwabula sibili belwa ngoba bese bengenwe nabantu ababeqhama ngaphandle kwesikole sekubantu abaningi kulwa esinye isigodi nabanye kwesinye isigodi. Ubese veza ukuthi umhlangano ababenawo nabazali kanye nesigungu esilawula isikole bafinyelele kwisinqumo sokuthi umfundi ozoqhubeka nokulwa uzoxoshwa kulesi sikole. Masithola ngapha kubangena ayikho kona kubangela ukugidlana kwezingane wagidla omunye mayibuza ukuthi umgidlelane futhi lo munye axolise lo munye mayehamba lo munye ema-toilet uyaphinda futhi uyamlandela utsela kamzwanga ukuthi bephendule ethini aphindela futhi la khona athi wena ngikuzwa kahle amthi ekusweni ngesandla ekusweni ila kwasuka khona lo munye ke lo khona wabeshaya umunye kwawuthi la isisuka khona ukulwa kwabo. Bese nomhlangano osibizile abazali nazo zonke inhlaka ezikhona i-community safety yesikole ne-community safety yasesihlaleni induna inesigungu sayo izinduna sokomkhulu ila sathe khona isinqumo sokuthi lapho esihlalile khona sagcina sesithathele isinqumo sokuthi umfundi oyotholakala ephinde ebe nembangela esinthole ekulweni ila sathe khona isinqumo sokuthi aphume ngesango lesikole. Yithintwa induna yesigodi sakwaDlovinga ukuthola ukuthi kungabi nalo ulwazi ngempi eqhubekayo kulesi sikole. Ithe ayinalo ulwazi ngakho ngeke ikwazi ukunaba kakhulu ngalolu daba. Uthinta umnyango wezemfundo kulesifundazwe imiyalezo bebethunyelelwa yona abazange bayiphendule. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzamando sicele ngisezinqoleni. Asiphinde futhi sithishelele ezitolo sobuyasiqhubeke nendaba zethu. Asiphinde sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV sikhumbuze-ke lezo besithe yizona ehamba phambili. Beziphume ngothi lwazo izintombi emhlangeni bathole kanzima bashonelwa usana ngezikhukhula kanti-ke kubhungwe ngezinkinga zamanzi nokuthuthwa kwendle. Ake sibheke-ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-17.70 maqhathaniswa nedola laseMelika libo $20.40 maqhathaniswa nopondo waseBritain libo $17.63 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe igolide lona libo $1,659.63 ounce kuthi olungahluzwe wona $90.84 umphongolo. Ake sibheke-ke engosini yezemidlalo. Ukubhacaza kwe-Kaizer Chiefs kwimidlalo ye-league yakamumva kule season kuholele ekutheni abadlali ababili baleli qembu bangabizela kwiqembu lesizwe labadlali abangama-23. Abadlali be-Chiefs okunguKigen Dolly, Yusuf Mat noBruce Vuma basale ngaphandle-ke kwiqembu elimenyezelwe ngumqeqeshi Bafana uHugo Bruce elizodlala-ke neBotswana kanye neSierra Leone kwimidlalo-ke yobungane. Munye kuphela-ke umdlalo we-Chiefs obizwele kwiqembu lesizwe kube-ke nguHawugelo Segota. Nasike isimo sezulu esingalindeleka.
Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje nanawa sihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Sale kahle emakhaya.